wemona ukuba akekho umuntu ngabudlala ngoba zonke izingane zikababa nomama zithi umakoti wamumusha uyangilawula kazowani umona. Kusukela ngathola le mali ngazikhiphela imali yezinkomo zamalobolo kazowani umona. Selokhu wangena umfazi lapha ekhaya angisazwani nabafowethu. Abafowethu bathi umakoti wami ungidlisile ngadla noplastiki. Umalume wami uhleze ngitshela ukuthi mhlakadadewethu ungakhohlwa ukuthi ngikukhulise kanzima. Awubheke nomkhulu wami noma esegukhile eselixhegu naye udlala umona. Kanti mkhulu yini uzomelwa inhliziyo uzokubulala umona. Lawu ungazwelela umtetitawu Wheel of Fortune imfihlo yami la mama uSABC TV lonke Wheel of Fortune.